ngesonto. Isonto abantu abaningi liyabadida. Isonto liyinto eyodwa kodwa noma amabandla ahlukene kodwa isonto nje into eyi-one. Ukuba kuyaya ngabe siyahamba sonke ukuthola ukuthi siyovakashela isonto elithile, ibandla elithile uzwe kuthiwa liyovakashela elinye ibandla. Akusiyona indawo engabe la kuyagxekwana, omunye kuthiwa akasonti esontweni eli-right. As long lowo muntu esonta nje ebiza uNkulunkulu akamkholwayo naye, ngoba uNkulunkulu kahle kahle uyedwa, kodwa uNkulunkulu uyinto ehlukile, uyinto ejulile. Ngengakho ukuthola ukuthi sekunamabandla amaningi kangaka. So kodwa unkolo yomuntu, inhliziyo yakhe, ukuthi ukholwa kuphi, kuliphi ibandla, leyo nto leyo has nothing to do with uNkulunkulu. Sekungaba okwethu nje kwala emhlabeni, kodwa uNkulunkulu yena lapha ezulwini uyedwa futhi u-aware, futhi konke lokhu okukhona kwamabandla okuningi uyakwazi, uyazi futhi ukuthi why kube kuningi kangaka. So into ebalulekile umuntu akafokhase ebandleni lakhe, makuthi liyamsiza, liyathandaza, uyaphila, afokhase kulona futhi angasabi ukuya kwelinye ibandla eyocela usizo, eyocela ukukhulekelwa. Mawukuthi uyalibona ukuthi iy'nkinga zimxakile, uye nje kwelinye ibandla bekukhulekele, uthole lokhu ongakuthola bakunika khona, uyihambele uyitholela impilo, because nakhona kukaNkulunkulu kahle kahle ngingasho ukuthi izindlu lezi kufana nomndeni owodwa kodwa ohlukene ngomama, noma ohlungene ngezindlu kodwa wona udla ndawonye uwodwa. Even nasezulwini nje inkolo iyodwa. So asikho isidingo sokuhwebhana nani nani. Into ebaluleke kakhulu kumuntu inhliziyo, ngoba inhliziyo iyona evula ewumnyango wezulu komuntu. Ngoba kuyenzeka ukuthi ngizwe kuthiwa bethi abantu umuntu ngeke alingene izulu ngoba akakholwa, noma akamkhethanga uJesu, noma amkhethanga ubani. Cha, izulu lalingenwa abantu nje inkolo ingakafiki, kodwa izulu bakhona abantu abasezulwini. So noma manje likhona iBhayibheli kusonto abantu bethi bakhethe ubani, bakhethe uJesu noma bakhethe, still leyo procedures azoba khona. Umuntu ezulwini ungena ngenhliziyo, iyona emvulela izulu, iyona futhi inhliziyo emxhumanisa noNkulunkulu ukuthi yena unjani, ngoba kunabantu abakholwayo abamkhethela uJesu, abakhethe yonke into, abenza yonke into, abangeke belingene izulu. Ngisho kuthiwa bangafa manje behambe, bayazazi futhi bona ukuthi ngeke izulu belingene, ngoba inhliziyo yabo ngeke bayikhohlise. Kunabantu abanjalo nje abangeke beyikhohlise inhliziyo yabo, bayenze yonke iprocess yokuhamba noKristu, bangena emanzini, bavuma, benza yonke iprocess kodwa belingene izulu, kodwa bayazi ukuthi ngeke belingene ngoba inhliziyo yabo ngeke beyikhohlise. Kunabantu abahleli otshwaleni emathaveni, ozothi ubabone sebesezulwini. Kunamaphara ahleli emgwaqeni, othi ubone esehleli ezulwini, ngoba abantu basemhlabeni, kukhona iy'ngelosi laphana emhlabeni emgwaqeni ezibekwe uNkulunkulu ukuthi zibusise abantu khona lapha emgwaqeni ngezinhliziyo zabo. Khona umuntu nje ozobusiswa ingelosi eyiphara lapha emgwaqeni, ingoba azangene izulu, alingeniswe ukuthi wasiza iphara emgwaqeni, noma lalibulawa abantu, noma kwakwenzakalani, afika alilekelele, alisize, noma abize amaphoyisa alisinde. Ngoba into ebalulekile emhlabeni ukwenza izinto ezinhle kwabanye abantu, ukuhlonipha abantu, ukuhlonipha imvelo, ukulandela imithetho ehlambulukile kaNkulunkulu. Ukuya esontweni sekuyibhonasi ukuthi uhambe uyokhuleka, uyixhumanise noNkulunkulu, ngoba umkhuleko, into esizayo emkhulekweni iyona ebreaka ama-spirit. Kubalulekile ukuthi uma uwumuntu, akukuthi ukhuleka kuliphi ibandla, noma useZayoni, noma eNazaretha, noma ngabe ukuliphi nje ibandla elikhona ngoba emangaka, akusho lutho lokho, kodwa as long as uzokhuleka ngokwenhliziyo, ngeqiniso, uNkulunkulu uyawuthatha lowo mkhuleko
awusebenzise ukwazi ukuba namandla, ubreakhe ama-spirit, ngoba into ebalulekile yomkhuleko ukubreakha ama-spirit, ukubalekisa amadimoni, because amadimoni asiwabulali thina, kodwa imikhuleko nenkolo nokukholwa kwenza ukuthi sikwazi ukuphila amadimoni ekhona, ngoba idimoni alifi, kodwa uyakwazi ukuphila lingakwenzi lutho likhona. Iyona lento eyenza ukuthi sikwazi ukuba namandla enkolweni